Mhlawumbe wenza iphutha ngokungithanda. Angisinto yokuthandwa mina. Ngoba mhlawumbe namhlanje mntakwethu ungibona okokugcina. Ungikhumbule kodwa ungangikhumbuli kakhulu. Uma kwenzeka ngihamba ungohamba uphathe kahle umuzi kababa omkhulu, yes? Uma umzimba wami utholakala emfuleni ukhale kodwa ungakhali kakhulu. Kwayizona iy'nyembezi ungey'thembe zithi ayifane nesitha ngakho-ke uma sengisitha ungakhohlwa ezinsizweni zonke sithandwa uwena owakhetha ukuqoma isosha. Namhlanje-ke ngibuyela emanzini phakathi kwemihosha ngizokukhumbula nezwi lakhe lisihosha. Ungicabange isinqandamathe kodwa ungicabange kancane impilo vele indlela emfishane. Ngenxa yokuthanda isizwe sethu thina sakhetha ukunikela ngezimpilo zethu sashiya imindeni yethu emhlane. Inombolo yami emva kwamahora ambalwa izobe ingasasebenzi ngenxa yomsebenzi. Ubolimemeza igama lami phela ebusuku. Ukhulume nesimo sezulu ezintathu ekukhaleni kwezinkukhu. Uma singaphenduli ubolalela ukukhala kwamantiyane ehlathini. Kuyobe kuyimina ubolalela uzama ukuzwa ukuthi ngithini. Ungikhumbule kodwa ungangikhumbuli kakhulu kuzokwenzeka ngivele ngihambe ungohambe uphathe kahle umuzi kababa omkhulu. Uvumelekile ukukhala kodwa ungakhali kakhulu Ndlunkulu. Uma kwenzeka ngitholakala ngiminzile ubothakasela ukuthi mina bangitholile. Mina noma sengaphangalala ngiyolinganisa inkungu ngiyolala ezintabeni. Ukuze impi ngiyibone isaqhamuka emathafeni noma sengisekufeni ubokhuluma nomoya phela ekuseni. Uyalela ukuba ukukhonzele esokeni lakhe emafokozini eduze kwemsele mhlawumbe wenza iphutha ngokungithanda. Angisiyinto yokuthanda mina. Ngoba mhlawumbe namhlanje mntakwethu ngibona okokugcina. Ungikhumbule kodwa ungangikhumbuli phela kakhulu.